Sihile, it's time to heal, bantwana basekhaya. Sizosimnyama, it's time to heal. Whether siyathanda or asithandi, mara lesi isikhathi sokuthi sihilaleni, it's time to heal each other. Kahle. Ngilimele, ulimele, ulimele umakhelwane, silimele isizwe. Asikhona ukuthi sikhulume. Asikhona ukwenza next. But le indlela le yiyo indlela ezosilekelela. The more sihlangana kaso, the more simitha, si-communicate the information encane esiyitholayo kumfundisi esiyitholayo kuma stakeholders, it will mean a lot komunye umuntu. Mhlambe wena uguli mara mhlambe umakhelwane wakho uyagula. Uyayibona indlela izindlela esigula ngazo ziningi bakwethu. Ukugula kusuka ukuthi fanele ugule ulale phansi kuthiwa uphethwe amathambo uphethwe no ziningi izinto esibhekane nazo ama situation esafarisha kuwo. Sibo mama, sibantwana, sibogogo, sibobhuti, sibafana kuningi. Niyayibona le nto le. So siward committee sikubona ukubalekile ukuthi namhlanje sibaqele sihlangane nawo ama stakeholders ukuthi size la emphakathini sizohilana nane. Let's heal each other. Bakwethu ngicela ukuthi usho kumakhelwane wakho ukuthi makhelwane it's time to heal sizwe esimnyama. Ngicela sisho it's time to heal sizwe esimnyama. Ngicela makhelwane ukuthi makhelwane ulimele nami ngilimele kodwa manje it's time to heal. Maybe it's a story for another day. Uyayibona indaba engeke siyixoxe namhlanje. It's a story for another day. Mara yini it's time to heal. Noma ngabe mhlambe awuhili wena right but omunye umuntu uyayidinga healing. You understand? Even umntwana lo uyayidinga healing. Njengoba uNkulunkulu asenza ukuthi sibanakekele every day siyabageza, siyabawashela, siyabaphakela, siyemsebenzini siyelabona. Yini le healing yabo? Kufanele bahlale bahindi. Niyayibona leyo nto leyo bakwethu. So lokho esikwenza lana nako konke lokho mhlambe esikushare nawo bonke ama stakeholders azokushare. Ngicela ukuthi sithatheni ukukusebenzelayo kuthathe bakwethu. Okubonayo ukuthi it doesn't work for you, let it fly. Yabona izomthola umnikazi ne kodwa mina ngisho ukuthi it's time to heal. Whether siyathanda or asithandi kodwa isikhathi sokuthi silaneni. Kunabantu abalimele nami ngilimele. Akekho umuntu perfect bakwethu ne. Akekho umuntu perfect bakwethu. Lokho angifuni ukunicambela mama. But ukuthi izinto zibe right kuthatha mina nawe. Uthatha mina nawe. Uyayibona ukuthi sipholisane ngaphakathi. Uyayibona le nto le. Uthatha mina nawe. Yiko lokho bakwethu engithi ngizokushare nani namhlanje ukuthi after uma sesihilile njengoba ngisho ukuthi namhlanje sithanda ukufika kwami. Nithi mastata it's time to build. Let's build. Let's build. It doesn't matter ukuthi wakha ini. Noma bewakha umuntu. Noma ngabe wakhi indlu ngosanti le. Noma ngabe wakhi indlu yamabox izomlekelela umntwana iproject esikolweni uzobukwazi. Doesn't matter what you build. Asakheni, let's build each other. Asakhaneni. Master ukuhila. Asakhaneni. Yazi ukuthi healing ithatha isikhathi eside kanjani? I-healing i-process iyayithatha ne-20 years. Iyayithatha ne-20 years. Ukulimala kwakho. Uyayibona leyo nto le? Yabo sithatha nabona kufanele siqale namhlanje. Enasenzeli thina cabanga. Senzela labo basilandelayo thina isekho ngathi ngobe nginamanga sithobile. Ngobe nginamanga mangathi indaba isesengathi namhlanje. Ayikho. Ingalaba. Angithi mele babone. Noma ungafuni noma ungathandi mele wenze ku right. Awufuni uke emsebenzini marazini uzozihudula cause egcineni labantwana mele bathi. Uzozihudula ungafuni uke emsebenzini ukuthi isikodwa ngikuva yazi inkosi yami yayibona. But at the end of the day ama responsibilities nama bills akubhekile cabanga. Akubhekile cabanga.
kwamele uphakamile ukuthi ayikho ngathi ngoba futhi masongasakwenzi lokho kusafarisha bobani safarisha wena safarisha umndeni wakho safarisha abantwana wena uwesike ngoba ulimala kakhulu uyazi nje ukuthi kosambe kumele ngifune umsebenzi namhlanje anyanga eish kumele ngimsebenzini namhlanje obhekile imali seyiyodonsa and le mali bengiyoyithatha ngihlanganise ngibhadale lapho ugesi ngibhadale irent uyabo ukuthi ubani ulimele lapho manje uyayibona uqala uyaqhamuka umntwana lapha yena mama esikoleni bathi bafuna ama-500 hey ngidina nabo mistress bakho bayabona imali awuyanga yayibona nto leyo so isikhathi sokuthi sihilaneni masiqeda ukuhilana bese siyabuildana let's build mina ngiyakhala ngokuthi buildaneni let's build nongabe wakha ini doesn't matter lento lencane oyenzayo per day per hour per minute ukuthanyela lapha yana ukuba sekhaya wenza iwashini ukuthatha ibhodo uligeze ayibo into enkulu bakwethu uzodlela ebhodonela isikuna ngithi ayithi masowashile abantwana bazogcoba babe clean nawo zoba clean ngithi uyabona ukuthi ubuildile awubuildanga wena ubuildele abantwana ngoba sobafundisile phela ukuthi awuphumi na ungabashanga ne awuphumi ne ungazange uthi noma ingekho isunlight sayithatha uyithi sunlight uyayibona akukho ukuthi ubuye esikolweni you understand makhona ipapa lapha yawo isikhokho mntanami thatha lesikhokho uhlanganise uphuza amanzi or uthatha itiye yabo uthi umakhile uyakha abantwana bakhe yakhe singisizwe uyayibona le nto le yabo nje kuyadingeka ukuthi sihileni kuyadinga mfundisi kuyadinga ukuthi sihilaneni sokwazi kwenza ku-right kuyadingeka bakwethu akusukuthi ngisho lokho ngoba ngingcono of mthambe ngiyi-perfect ne but ngoba ngithi siqala ngokuzama we try every day you try by a minute you try by a second you try by an hour you try even ukuthi nje usuke lapho ohlele khona uhambe etoilet ukuzama lokho ungangena ekamereni yekanini usuke uphuma etoilet ukuzama lokho ukwakha lokho ne okunye ke engizokushare kokugcina bantwana basekhaya ukuthi ngisho ngithi i-bullying ne-violence fanele singayinikezi indawo ezikolweni zethu la ku community yethu akumelanga ibe nendawo bullying ne-violence cause ithatha isikhathi futhi nakhona ijikalisha abantu kule healing abakuyo ukuthi babuyele back kulama pain abatry so hard ukuthi bakhona ukwenzani ukudlula kuwo uyambhulisha wena lo muntu ulethi violence kuye and lo muntu uthathe 10 years ukuhila lento ayihila kuyo ubuyisele emuva mos so wakhe ini awumakhi mos uyambhidlisa uyayibona uyambhidlisa nako ukuthi siyibukele ibullying yenzeka ne-violence yenzeka emphakathini nako lokho ukubhulisha abantu lokho cause awukwazi ukuba i-stand by ubukele omunye umuntu bambhulisha kune-violence bese wena uyathula uyayibona ukuthi healing ayikho lapho obviously sibahili labantwana bayochubeka nabo babe worse benze kube worse kusho ukuthi kusayongena amanye ama-substance abuse azoba worse azokhona ukuthi ahambe nale ngizawuthina ngazi ukuthi ngingayithatha ayithi manje lokho kukhona kuhambelana nale generation ekhona manje kuloko abakwenzayo singasho ukuthi youth ne but uma sesichubeka ngayo yonke lento ukuthi singahili singabuildani sichubeke ngebullying ngeviolence laba abantwana babukhulu babe sebayenzela i-drugs eli-strong ukudlula leli elikhona manje so kukithi vele ukuthi sicale sihile kuqala ukuze sokhona ukuthi sihile nalabantwana okunye okufuna ukukusho ukuthi we must protect our fellow sisters and our fellow brothers living with different kinds of disabilities and protect our elders. Let's protect everyone. People should not live. Should not fear to live at their best. What it takes is for us to heal each other,
heal ourselves. Let's heal Sizwe Esimnyama, and let's heal a black child. I'm a resident, I'm a community. My children and your children are a community. Let's heal a black child. You win ngokuthi usarende. You rise by releasing. Ezinye izinto mazenzeka fanele usarende. Uziyeke ziyenzeke empilweni yakho. Kodwa uthi inkosi. Mawuqala uthi inkosi awusholo wena, usholo wonke umuntu okhona endlini, usholo wonke umuntu ongaphandle uthi inkosi. Lungisa isimo. Bese mawuqala urelease. Mawurise uyarelease. Awuhambi na wonke umthwalo. Mina ngidulephi, mina kini kwenzakaleni, mina uyarelease. That's when you rise. Ngiyabonga abantwana basekhaya, ngiyabonga nami. Wababiza bonke Noah, wasakheni nawe, Noah, wababiza bonke Noah, wasakheni nawe, Noah,